أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Ngicela u-Allah umdali wethu sonke, umdali weinto zonke, umdali weinsuku angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Sengathi u-Allah umdali wethu sonke angabusisa ukufunda kwezwi lakhe. Cha, ingane zakwethu ake nginibingelele nje ngokwenjwayelo ngithi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube kini nonke kanye nomusa nezibusiso zika Allah umdali weinto zonke ube phezu kwenu. Bafowethu, namhlanje sikhuluma indida. Sihlale sisho sithi abantu bakithi balahlekile. Hayi sizwe simnyama kuphela, kodwa umhlaba wonke udukile. U-Allah ufunga ngesikhathi uthi wal asr. Ufunga ngesikhathi. Innal insana lafi khusr. Bonke ngempela ngesiminya bonke abantu balahlekile. Bonke abantu, umhlaba wonke abantu balahlekile. Illa ngaphandle kwalabo alladhina amanu. Ngaphandle kwalabo abenzani? Abakholwayo, abangamakholwa eqiniso. Uzobabona ngani? Wa amilu saliha, izenzo zabo. Abagcini ngokukhuluma ngomlomo kuphela, kodwa bakhuluma ngomlomo bakholwe enhlizweni bese beyenza. Watawasaw bil haqqi, bahlala ngaso sonke isikhathi bebambelele eqinisweni. Watawasaw bis sabr, uma ngabe behlelwa izingqinamba emhlabeni bazihlangabeza ngokubekezela. So bafowethu, le verse le ngivulile namhlanje. U-Allah uthini? Uthi yena ungumvikeli walabo abakholwayo. Allahu waliyul ladhina amanu. Ungumvikeli walabo abakholwayo. Wenze njani? Yukhrijuhum minadh-dhulumat. Uyabakhipha ebumnyameni. Uyabakhipha ebumnyameni ila nur, abalethe kuphi? Ekukhanyeni. Allahu akbar. U-Allah mayeqhubeka kule verse uthi walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut. Kodwa labo abangakholwa abangani babo osathane. Abavikeli babo abacanga ukuthi bayabavikela osathane noma usathane. Wenze njani kusathane kubo laba abangakholwa? Yukhrijuhum minan nuri ila dhulumat. Ubakhipha ekukhanyeni abadonsele ebumnyameni. Allahu akbar. Sengathi Allah angangisave, angiphephise, angivikele mina nawe. Ekugcineni Allah uthi ulaika ashabun nar. Labo bazithandwa zomlilo wesikhoko. Umfiya khalidun. Bayohlala kuleyo mlilo loyo ingunaphakade, ngeke baphinde baphume. Ayelanike bafowethu, lenyanga le esikuyo kuthiwa uFebruary the 14th, i-14 zika February, inyanga yezithandani. Kodwa abantu bakithi abamnyama, ake ngikhulume ngabantu bakithi abamnyama, specifically ka amaZulu, siyobhayiziswa, siyodukiswa kuze kube nini? Silibona iqiniso liphambi kwethu kodwa singafuni ukulamukela. Mangaka amavideo ngiwenza umdali ethi singaqubi amanga neqiniso, singaligubezeli iqiniso silazi. Mangaka amavideo ngiwenza ngikhuluma lowo mlayezo loyo, namanje ngisawukhuluma. Awubheke nje namhlanje kudlalwa ngabantu bakithi ngeValentine. Ake ngibuzeke kumaZulu akithi, yini uFebruary, inyanga kaFebruary ibizwa ngani ngesiZulu? Ngoba uJanuary masingana ngithi ngesiZulu ke ibizwa ngani uFebruary? Akekho umZulu ongazi ukuthi uFebruary ngesiZulu uNhlolanja. Angikuphindele.
bayabalwa amaZulu angazi ukuthi uFebruary ngesizulu uNhlolanja. Leyo nto le isho ukuthini? Inyanga yokukhwelana kwezinja. Angikuphindele. uFebruary uNhlolanja ngesizulu ngoba inyanga la kukhwelana khona izinja, lapho izinja zihlolana khona, lapho izinja zivakashelana khona zenza ucansi. Manje wena uwumuntu ozothi happy Valentines kumyeni wakho noma kunkosikazi wakho noma ku-boyfriend noma ku-girlfriend. Uthini? Uthi happy Valentine nja yami. Uthini? Uthi inyanga yethu thina ithandani, thina siyizinja. Usho kanjalo. Ngoba phela inyanga yezinja le. Kuyoze kube nini sizwe sakithi esimnyama? Sidukiswa, abelungu bayasihleka badwa ubheke leziphukuphuku lezi. Siyazi thina sizoyenza imali. Njengoba kuzi Valentine nje bayothulula yonke imali, bethenga amakhadi, bethenga amakomishi, bethenga izimbali. Abanye njengoba kulosuku lanamhlanje bafakela usheve ekudleni, abanye bayadutshulwa, abanye bayagwaza, abanye bayanqunywa. Yilo Valentine lo. Lo muntu lo akubeka ibhampari from last year ukuthi lo ngiyomthola ngeValentine. Bayasihleka belungu. Kuyoze kube nini sizwe simnyama? I-Good Friday kudlalwa ngathi. Uyazi senginamahlandla amaningi ngibuza amakholo ukuthi maKristu niyamthanda yini uJudas Iscariot? Akekho omthandayo noyedwa. Bamnyanya bonke amaKristu uJudas Iscariot. Bese uyazibuza kumbuzo manje ukuthi indida ke manje le, ngoba lo muntu uyena oyisizathu sokuhlanzwa kwezono zabo. Ngaphandle kokuthi uJudas Iscariot athengise ngoJesu, ngabe izono zabo ayihlanzwanga. So uJudas Iscariot kumele ngabe uye iqhawe lamaqhawe amaKristu amchukumbisayo, amphakamisele phezulu ukuthi ndoda ngemisebenzi yakho, ngezenzo zakho, ngama-efforts wakho zahlanzwa izono zethu. Kodwa ngoba ngempela bafowethu ayikho leyo nto. Nani maKristu ningofakazi ukuthi Good Friday yinto engekho. Yini into eyenza ukuthi Good Friday ibe yinhle? Ikhona yini into eke yaba yinhle ngokubulawa komuntu? Njengoba kusho nina nithi kwakubulawa inkosi yenu. Ikhona yini into eke yaba yinhle ngokubulawa komuntu? Mawubuza noma yiliphi iKristu, umKristu ohlangana naye, umbuzo ukuthi uyamthanda yini uJudas Iscariot, uzokutshela kahle athi loyo umthengisi, wathengisa ngenkosi yethu, wathengisa ngoNkulunkulu wethu. Umzonda kanjani umuntu owaba isizathu sokuthi wena izono zakho zihlanzwe? Umzonda kanjani lo muntu? Ngoba phela ngaphandle kaJudas Iscariot izono zakho zayingeke ihlanzwe. Hayi bafowethu, sengivala nje. Kudlaliwe ngathi bafowethu. Ngisakuphindela futhi. uFebruary inyanga lapho kuhlolana khona izinja, lapho izinja zivakashelana khona. Wena ke o-celebrate Valentine, wazi ukuthi namhlanje wena uzibiza ngenja, uthi wena uyinja, wena uyabungaza wena kanye nezinja. Akusho mina, kusho nina. Ngithini niyothenga amakhadi, niyothenga amakomishi, niyothenga yonke lento le ngenyanga yani? Ngenyanga yokuvakashelana noma yokuhlolana kwezinja, noma izinja lapho zenza khona ucansi. Ngizongixolela ke manicabanga ukuthi ngiyanithuka, kodwa mina nginitshela into njengoba injalo. Abanye ke osibhinqa makhasana impokane ezilihlaza kuthiwa ke iValentine isymbolize lezingane lezi ezazi ngamavashini, ezazi intombi into ezadlwengulwa. Angazi ke ukuthi lokho kuyiqiniso elingakanani, kodwa umlando siyakuthola lokho emlandweni ukuthi ke lezo ngane lezo kwatholakala amashidi amhlophe esebovu igazi ngoba zazikhishwa ubuntombi bazo. Yingakho namhlanje kuValentine abantu begqoka red and white, yilelo shidi elimhlophe negazi elibovu. Angikwazi ukuthi kuyiqiniso elingakanani lokho, kodwa ngithema ngithi ngiyacubungula ngakuthola ukuthi kwenzeka lokho. Lesiphukuphuku ke lesi Saint Valentine lo enimlukhuzelayo namhlanje, enimcelebrateayo namhlanje, kuthi umfazi wambamba ephinga. Umfazi mayembamba ephinga, umfazi wafaka idokuzana isehlukaniso, wafaka i-order ye-divorce. Wathi yena ngeke akhona ukuhlukana nomfazi wakhe ngendlela umfazi wakhe emthanda ngakhona, wacommit suicide, wathatha impilo yakhe, wazibulala. Lo muntu nina nimcelebrateayo, lo muntu usesihogweni kumanje, uyasha ngoba wazibulala. Akekho umuntu onelungelo lokuzibulala.
Qhubekani-ke bafowethu ni-celebrate iValentine niyiphendula izinja, asinamona. Kodwa besinitshela nje ukuthi we know ukuthi kwenzakalani ngalo Valentine, nawe uhlala wazi. So thina-ke esikholwayo uthi umdali thina wasilethela isithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi azosibonisa ukuthi umdali ufuna ukusikhipha ebumnyameni ngoba uyasithanda, uyasivikela, ufuna ukusikhipha ebumnyameni asilethe ekukhanyeni. Wena-ke esikhonzi sikaSathane, qhubeka-ke nalobu bunyama lobo obupractice-ayo ohamba kubo, kukuwe. Umuntu nomuntu uyazikhethela indlela yakhe afuna ukuyihamba. Sengathi umdala ngasivula amehlo, asivule ingqondo, sibone ubumnyama esihamba kubo, siphume kubo lobo bumnyama lobo, simvumele umdala asidonse, asikhiphe ebumnyameni asilethe ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.